Wo bashana kushubile wobashana angathi ayanda amathuba wobashana ukuthi uKent Matlala angaphinda libone ilanga liphuma ubashana. Oh bashana isystem realize ukuthi ubashana uKent Matlala is one of the most dangerous men eMzansi ubashana. Oh bashana angathi ukuphunywa amaphubesi akusalibona lidlalayo la kuKent Matlala ngokuba ingozi ubashana. Jwakudala ubashana ephusha imshikashika ubashana ehlangene nomshana kaRamaphosa wakuyimarriage endala ubashana. Hlanganisa ama-program ubashana okuskema inkampani zasemzansi kushubile ubashana. Ila ubona khona ukuthi it is sushi man Kenny Kunene ungena lapha ngoba lezi zama-scam impahla zakhe ubashana ey'ndala ubashana. Ubashana akukho ukubambisana ubashana ezweni ubashana dala uDimkhethizi ubashana akhubezela umzansi njengefu elimnyama ngena ngebhuzu kuchitheka igigi kushube ubashana esazo solonto ubashana basopa lo Go Blarm Tokas ayikubo bashana.